ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, mnikazi wempilo zethu, sivula inhliziyo zethu namhlanje ebusuku. Sifuna wena njengendluzela yomela amanzi, kanjalo imphefumulo yethu iyomele wena. Baba wethu ongcwele, sidele konke ekhaya seza kuwe namhlanje. Sihlangabeza abantwana bakho Nkosi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngikhulekela omunye nomunye Nkosi kulena ndawo, finyelela phakathi kwenhliziyo yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyazendlala phambi kwakho Baba wethu ongcwele, nabathina siyazinikela kuwe njengoba sinjalo. Thatha indawo uNkulunkulu wethu ongcwele, wena wazi ukuhlola phakathi ekujuleni kwenhliziyo. Namhlanje siyazinikela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha indawo, siyaphakamisa namhlanje ebusuku sithi akekho njengawe, akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Ungcwele, ufanele ukubongiswa, ufanele ukubongwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya ngcwele, thatha indawo, hamba kulela ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you in the name of Jesus Christ of Nazareth. We pray. Amen and amen. Amen. Hallelujah. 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 Tuselele. Hallelujah. Thathe leli thuba ngibingelele ubaba indodana kanye nomoya ogcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yes, abashayeli izandla abathandekayo. Ngibingelele ngithathe leli thuba ngibingelele umpostoli ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amshayeli izandla abathandekayo. Ngibingelele the Ministry isifundisi sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nalabo uNkulunkulu asabafihlile ngiyababingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngibingelele omama, intombi, obaba no Sunday school, abobhudi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nibahle, ngashayela izandla bathandekayo. Ngingakhohlwa ukubingelele abahlabelelayo, ngibingelele umshayi wensimbi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngibingelele the ushers ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ome ngaphambili igama nginguNkosi nathi isibongo ngwakaNkosi. Ngixolise bathandekayo ngokufika late, sikasashilo umpostoli ngibanjwa umsebenzi ngangapha besishonelwe ebandleni, so kube nama-delay lapho nalapho. Ngixolise bathandekayo ngokufika late, siphumele nasemsebenzini bathandekayo, kodwa ngokusizwa inkosi sengikhona, siyabonga. Haleluya. Sizofunda masishane bathandekayo, angisumuntu omude mina-ke epulpit. Haleluya. Amen. Sizofunda masishane lapha kuJohane chapter 10, sizofunda uverse 4, sifunde noverse 11, siphinde sivale ngoverse 14. John chapter 10 verse 4, verse 9. John chapter 10 from verse 4, then we skip sifunda verse 11, sigcine verse 10 egameni likaJesu. Angazi yini ukuthi sinayo ufunda Thembi wakulena ndawo, nakakhona angasifundela, olutholile angasifundela. Incwadi kaJohane isahluko 10 uverse 4 ufundeka ngalendlela. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke
uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Verse 11. Ngingumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Verse 10. Isela kalazi kungengokweba. Siyo verse 14. Okay. Mina ngingumelusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Baba, izwi lakho liphefumele kuwena, lilungele kuyala nokuqondisa nokwakha. Khuluma ngalo silalele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bathandekayo, indaba isuka ku chapter 19 kuJohn. Hallelujah. Lapho uJesu uvula amehlo wenkunkuthe ngeSabatha. Kuyenzeka ukuthi nakavula amehlo wenkunkuthe ngeSabatha, kanti kunabantu ababhekile bathatha lona muntu bekayimpumputhe bambikisa kubaFarisi bathandekayo. Number 1, I want to tell you ukuthi njengoba ulapha, there are people who are monitoring your life. Jesus. There are people who are monitoring every step that you take. Jesus. Uma uNkulunkulu sekenzele okuthile, kunabantu abazothatha lokho akwenzile empilweni yakho bamikise kumnikazi wabo, the owner, which is the devil. Aw. uJesu sekaphefumile the miracle kulo oyimpumputhe. uJesu wathatha amanzi wawahlanganisa nomhlabathi wayenza udaka, wagoba kulamehlo wempumputhe, wathi makaye ukuyongeza abathandekayo. It happened ukuthi uma sekayile kuyongeza, ithi lena ndawo uma ihunyushwa yindawo yothunyiweyo. Uma sekafika ukugeza lapho, labantu bayambona ukuthi lo bekayimpumputhe, kodwa manje sekayabona. uNkulunkulu sekaphefumile the miracles. Bamthatha-ke bamlisa kubaFarisi. abaFarisi babuza ukuthi ngubani oyenze lento le, because there are people bathandekayo abasahamba nangomthetho kaMose. Yes. BasesengabaFarisi noma sesiphila kwi-new covenant. Yes. We still have abaFarisi nasendlini kaNkulunkulu. Jesus. Don't find yourself ungumFarisi nasendlini kaNkulunkulu, because we are no longer living in the old covenant, but we living in the new covenant. Jesus. Ungabi ngumFarisi the spectator in the house of God. Uma uNkulunkulu sekaphefumule the miracles, usithole wena uhlola umthetho kasasekho nasemthethweni sisebuseni. Jesus. Ungabi ngumzalwane ohamba nomthetho. Amen. Because they fail to recognize Jesus, because bengabantu abahamba ngomthetho. Uma umuntu ogcwele umthetho, you will fail to encounter ukuthi uJesu ungubani. Bahluleka ukukholwa yindodana ngenxa yokuthi bakakarele emthethweni kaMose. Kulabantu abangafuni kuyena umthetho, noma uJesu sekaphambi kwabo, kodwa basakakarele kuma-old covenant. Yes. Jesus. Nosso texto. abaFarisi bambuza imibuzo baze bayobuza nabazali bakhe, ngoba nabazali bale lo muntu bekayimpumputhe bebasaba-ke nabaFarisi. Bathi thina yebo uzale njengoba eso, kodwa okwenzile thina asazi. Because they were afraid of the Pharisees. Jesus. Aw. Bamkhiphela-ke ngaphandle lo wayeyimpumputhe,
uJesu ngoba besezwile uthi-ke uJesu nakafika kulo oyimpuputhe sekayabona manje. uJesu wabuza umbuzo wathi uyakholwa na? Hey. Uyakholwa na? Jesus. Waphendula ngokuba bathandekayo kudingeka ukuba siphenduke. Wayesethi-ke nowayeyimpuputhe ngiyakholwa. Oh. Wahlangana noJesu impilo yakhe yashintsha. Wathi ngiyakholwa. Waqala wakhuleka. Hey. Sesingena-ke ku-chapter 10. uJesu-ke uma sekakhuluma ku-chapter 10, uma siqala ku-verse 1, sekakhuluma nabaFarisi ngokuba abaFarisi bebakhona. Uthi ngiqinisile ngithi kini ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ekhwela ngenye indawo lowo uyisela nomphaki. Jesus. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Amen. So bathandekayo ithi indaba umalusi omuhle ngokuba umalusi omuhle bathandekayo udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Jesus. Wadela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Jesus. And uma ungumalusi you protect your sheep. Yes. Atobhala kahle athi noma ngihambe egodini lothunzi lokufa angesaba kubi ngokuba wena unami. Yes. Ngokuba ethembile ukuthi nginomalusi. Bathi amadoda amathathu sebafakwe esithathweni somlilo azange bakhothamele isimo ngoba bazi ukuthi banomalusi. Umalusi omuhle wavela. Bathi abantu ngibona indoda yesine. Jesus. Uma umethemba umalusi kuzoba nendoda yesine hapha nawe. Akhathana bathathu basenkinga. Akhathana bakhobela. Kodwa wena uthemba umalusi uyakuvikela. Yakwazi ukungena loDanyeli phakathi kwesithandwa phakathi komgodo neyikhwenyama. Wavikela neyikhwenyama. Asante sibenze lutho ngoba bebabona umalusi phakathi kwakhe. Uma unomalusi empilweni yakho kukhothama nezimo. Jesus. Athi ama-Israyeli ephuma wahlangana with the Red Sea. Yes. Bathi asazi ukuthi siyenzeni. Jesus. Umalusi omuhle ngoba uyazinakekela izimvu zakhe. Wathi fear not, Hey. stand still and see the salvation. I'm here to tell you what is stand still and see the salvation of the Lord. Uma sebaphelele nomfula uJesu waphula uNkulunkulu wahlukanisa ulwandle olubomvu. Ama-Israyeli wahamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Namhlanje siyophuma kela ndawo khona bayohamba phakathi komhlaba. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Jesus. Ngegama likaJesu Amen. kuyovuleka nolwandle olubomvu. Amen. Abantwana bakaNkulunkulu bayohamba phezu komhlabathi owomileyo. Jesus. Kwathi uma sevuleka ulwandle siyazi-ke sonke Yeah. according to our minds bekumele kube nodaka Yeah. kodwa uNkulunkulu uyenza indlela Jesus. abahambi odakeni bahambe emhlabathini owomileyo ngoba uNkulunkulu ungafani nabantu. Akusiwo uNkulunkulu bathandekayo oyenziwe ngezandla okungenzeki bantu. uNkulunkulu uyenzile. Jesus. Wabahola ngensika yemvu waphinde wabahola ngensika yomlilo ebusuku. Akahluma yini ukhona wena namhlanje kunenyembezi eziyosulwa ngoba umalusi omuhle akakwazi ukukhona akaprovide futhi. Hatobhala kahle athi uJehova ungumalusi wami. Jesus. Angiyoswela. It is an error uthi uhamba nomalusi kodwa uyayoswela. Glory be to God. Namhlanje umalusi
sesimkhonzayo, he shall provide. Asenoswela namhlanje ngiyomakhala nezitha ngokuba ubhekwa netafula akukhathali ukuthi bakhese kangakanani kodwa namhlanje ngiyaqhamuka konke akukhathali ukuthi imithi yakuphi kodwa namhlanje ngaye umalusi wethu konke kuyakhotha. Jesus konke kuyakhotha. Sinomalusi bathandekayo wakwazi ukusuka esihlalweni sobukhosi azofela mina nawe angahlulwa yini namhlanje ukubonelela kule simo obhekene naso angahlulwa yini. Hallelujah. Abamaziyo bambiza ngokuthi uJehova Jireh. Yes, the Lord will provide. Yes, ngokuba ungumalusi bathandekayo. It is not our responsibility bathandekayo to provide, but it is his responsibility to provide. Ngokuba umalusi uyasazi nesidingo sokuthi izimvu kumele zidle. Umalusi uyasazi nesidingo sokuthi ziphuze amanzi. Umalusi uyasazi nesidingo sokuba anakekele. Kodwa uma sicabeka umalusi wethu phambili, he will provide. Amen. And take care of everything. Stop worrying about your situation. Abamaziyo bambiza ngoJehova Rapha, uNkulunkulu ophilisayo. Abamaziyo bathi uJehova Bhali-Perisi, uNkulunkulu ofohlayo. Namhlanje uyofohla lesimo obhekene naso. Bafungile bafuka baze babopha nasentabeni. Thina siye entabeni siyokhumula kodwa siyokhuluma izwi. Sithi namhlanje ngiyaqhaqheka. uNkulunkulu ungulizwi bathandekayo. Konke kwavela ngaye. Thina abegubha bona bethathu bakhuphela into zethu. It is not our responsibility kulanda amafosholo siyokuphumula. Sohamba bakhuphile bafaka konke. Sohamba babophile baphohlelene. Sohamba bakhulumile iqalekiso. Ngoba lo Nkulunkulu akawuqeshi umlilo kodwa ungena nathi. The problem is that thina sifuna uNkulunkulu aqishe umlilo. Kanti umalusi wethu ufuna ukungena nathi. Unesimo kuso. uNkulunkulu ufuna ukubukisa ngawe isithembu. Ufuna ukubakhomba ukuthi uNkulunkulu. We can still provide phakathi kwaleso simo. But uyofela lapho abantwana bakho bofela edaniswe. Ungene ngenhloso kuloyo godi. Namhlanje they will come out. Ngegama likaJesu. Hey Jehova, umalusi omuhle. Izwi lakhe linamandla. Liyaphula imisebenzi. Izwi lakhe linamandla. Sidawula amalangabo. uNkulunkulu obonelelayo. uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu ongaphezu kwazo zonke izinto. uNkulunkulu ongohluleki. uNkulunkulu bathandekayo. Ophiko lakhe likaguquki. Nina kuze kube phakathi. uNkulunkulu athi you are not the tail, you are the head. Yes. Believe in his ways. Ngoba kusumuntu kuba qaphamaka. Akusuku umuntu kuba kashintsha izwi lakhe. Izwi lakhe liphumile. Izwi lakhe liphumile. Namhlanje it is time for you to take the situation. Ukuthi I'm not the tail, but I am the head. I'm sorry sihluleke. Kodwa mina ngingumqobi. Wherever that poverty is coming from, I side with Baba. Ngoba nginomalusi. Jesus. Asikwazi kuba nomalusi bathandekayo. Kodwa ipoverty buze kuze. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. We are breaking all the chains. Ngegama likaJesu. We are breaking all the curses. Ngegama likaJesu. Sinomalusi mawaseke ngegama likaJesu. Konke okubi bemasazi ngakho namuhla kuyaphela ngegama likaJesu. Hallelujah.
uqobelisa uqobo lwakhe. Akukho okuhlula yena abathandekayo. Ngegama likaJesu. Akukho okuhlula yena. Ngegama likaJesu. Izwi lakhe lizamazamisa isihlane. Izwi likaJehova liphuzisa ibhabala. Lihluma amahlathi. Namhlanje bathandekayo kunezinto ezizoguquka. Ngegama likaJesu. Isimo abakwazi ngaso namhlanje siyaguqula. Sebayakwazi naseklinikhi ukuthi ilakha lakho, kodwa namhlanje kuyoguquka izinto. Sebayakwazi ukuthi indlala ibuza kwakho, kodwa namhlanje kuyaguquka. Ngikhonza uNkulunkulu oswayo, ngikhonza uNkulunkulu ophendulayo. Ngegama likaJesu. Umalusi bathandekayo, izwi lakhe liyisibane enyaweni zethu, liyasikhanyisela endleleni yonke. Namhlanje kulowo mnyama obhekene nawo kulokhanya khona. Siyothandaza. There's power in this place. Khona amandla ngenadawo. Ngibophe kumele inqamuke bathandekayo. Ngegama likaJesu. Abanye ukhala sengukudla kwabo, kodwa namhlanje kuyaguquka. Ngegama likaJesu. Sinomalusi omuhle bathandekayo. Akafana bomalusi basemhlabeni. Namhlanje uyokholela la kumele udle khona. Uyokholela la kumele uphuze amanzi khona. Ngegama likaJesu. Athi kini nonke nomileyo, wozani kimi nizophuza amanzi wokuphila. Egameni likaJesu. Ungamanzi wokuphila la wome khona, woza kuyo uzophuza amanzi wokuphila. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akasipelanga bathandekayo ukuthi sizoba yigqila sala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Namhlanje bayokwazi ngenye indaba. Amen. Bayokwazi ngenye indaba. Jesus. Bekwazi ngesehluleki, kodwa namhlanje sinomalusi. Yes. Osifohlelayo. Jehova phanthelisile. Osha namhlanje. Nebaba isimo sami siyaphuthuma. Ngifohlele namhlanje. Isimo sami nasiguqule namhlanje. Siveze uNkulunkulu. Siyothandaza. Siyothandaza bathandekayo. Siyothandaza. Siyaphuka ibopho zeminyaka. Iqitho siyakhothama. Awungenzeki bantu kuye kuyenzeka. Yenzeka turn around esweni kamoya. Yenzeka turn around physically. I declare that namhlanje your life will never be the same. Gracious. Ngoba ngabe esigodini sothunzi lo. Angesabo kuba. Ngoba wena nami. Baba ngikhumbule. Washo uDavide khule. Uyazidela izimvu zakhe eziyi-99. Ayolanda eyodwa. Namhlanje sibe yilemvu eyodwa. Baba ngikhumbule. Nasi isimo sami siyaphuthuma. Baba ngikhumbule. Ukukhala kwami. Baba ngikhumbule. Yes, my trials and tribulation. Baba ngikhumbule. Asakwazi nokulala ekhaya. Baba ngikhumbule. Kugijima odingoloshisa phezu kwendlu. Baba ngikhumbule. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. He's a good shepherd. Uyadela namhlanje udelile isihlalo sobukhosi. Wayehlela mina nawe. Akasiyehlela uzoshiya kulesi simo. Siyothandaza namhlanje. Awukamfelanga Nkosi ukuba ngizohlupheka nawe. Baba wethu ngcwele awathumelanga indodana yakho ukuba ngizohlala kule Gibhithe enkulu. It is time for us bathandekayo ukuba singene eKhanani. Ngegama likaJesu. Amen. In the name of Jesus. Amen.
Sokhuleka namhlanje ntambama ngegama likaJesu. Angeke asiyekelele kulesimo kuso sengathi unganxusa uthi baba ngikukhumbule. Mighty Jesus. Ngikukhumbule baba. Ngumaluso muhle. Ngumaluso muhle. Awushiyana uyekelelana. Awuphelani. Noma insuku zinzima wena uhlala ukhona. Ukhona namhlanje bathandekayo. Kholwa kuye. Isimo sakho siyoguquka. Omileyo namhlanje kunamanzi ngegama likaJesu Kristu. In the name of Jesus. Athi nina nonke nikhathelwe nemisindo wozani kimi ngiya kuniphumuza. Ngokuba nabantu bayakhathala ukukuthwalela into zakho, kodwa namhlanje ukholo maluso ongakhathali. Athi noma kunini noma yimini noma isiphi isikhathi memeza namhlanje uthi ngiyahluleka ngokwami. Ulindele ukukhala kwabangcwele. Ulindele ukukhala kwabangcwele. Kumaluso muhle. Kumaluso muhle. Bathi bekhala abantwana bakwa-Israyeli beseGibhithe, uNkulunkulu wezwa ukukhala kwabo. Wathumela uMose. Namhlanje bathandekayo uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho. Nezimo eziyoguquka. Nezimo eziyoguquka. Bathi into yasekhaya ukugula. Namhlanje ngiyakhothama. Akukho ukugula wasekini. Ekina nalo ukugula. Ayeke into elihonayo ekina bathi ukugula. Namhlanje ngiyakhothama. Bathi into yobheli lena. Ukuthi unyaka nonyaka siyangcwaba. Akusiyona into yakini. Namhlanje uyaphuthuka Jesus. Ngegama likaJesu. Bathi sonke sidla amaphilisi. Kwasekhaya vele. Ikhenza bathi into yasekhaya. Ekina nina ukugula. Ngempipho yakhe. Siphilisiwe. We are declaring healing right now. We are declaring deliverance right now. Ngegama likaJesu. Ukumaluso muhle. Uyasiboshela nesimo sakho. Oh Jesus. Abeli banzi ngoshe wezulu ukungena siunika lo Jesus. Sothandaza abathandekayo. Sothandaza. Sothandaza. Unamandla khona. Ngegama likaJesu. Omileyo khathele gijima phambili. Ngegama likaJesu. Ngothi komile Nkosi namhlanje. Nasi isimo sami ngisawazi kusithwalela. Gijima namhlanje ungasambheki useduze kwakho.
Kwegama likaJesu siyothandaza.